Isiphakamiso sethimba elifake isincomo emkhandlwini sokuqashwa kwemeneja entsha yomkhandlu iTheku siphikiswe amaqembu aphikisayo. Umkhandlu kubalwa abantu botho Congress noma iABC ivote nabahambisana neDA. iABC iyona yalekelela iANC ekuthatheni uMasipala ngemuva kokhetho. Umholi wayo waseba yisekela meya. Amaqembu aphikisayo athi ahambisani nesinqumo soqoqa kwesikhulu esiphezulu kulomkhandlu AS committee ezohlala ke manje hayi ukuthi izobheka ibuyekeze isinqumo secouncil kodwa ezobheka ukuthi ngabe konke ke manje sizokwenza kanjani ukuthi siimplement lesi sinqumo sithathwe uMkhandlu waseThekwini. Siphinde futhi sifune nokucobelelwa ngolwazi labo abamele zomthetho ngaphakathi emkhandlweni besibonisa ukuthi ngabe lokho esikuthathayo noma iroute esiyithathayo iroute ezokwazi ukuthi hambisane nomthetho. Kolunye udaba ukhawunda uthi uMasipala ngeke ubabekezelele labo abangena ngendlovu yangena abamisa ukwakhiwa kwezakhiwo zikahulumeni. So ke sithabenza lokhu ukudlova bekwenza ngenkani benza ubugebengu bazobhekana nengalo yomthetho ngoba ngeke sibabekezelele nje basishila ukuthi nabafowethu baka Operation Dudula sizosebenzisana nabo kumanje i-team yethu iyahlala nabo ku planning yemashi yabo. Lo Masipala uthi usebenza ngokuyikhandla uqede ubugebengu usiphule inkohlakalo nempande zayo emkhandlwini endabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eThekwini.